Ngizothanda ukuthi ngibingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzeka khona leMzansi, thanda subscribe le channel and phinde uclick ibell for ama notification. So namhlanje ivideo yethu ngizobe ngikhuluma lapha na uThembi Nyandeni odlala indawo kanjinji kuZalo. uThembi Nyandeni uyi-actor endala impela khona la eSouth Africa ukuthi abantu abaningi bamazi, waduma kakhulu ngerole yakhe edlala uZone 14 ababembiza khona uSelina, and uphinde futhi waduma ngayo lapha na irole kaMkabayi kwiSibaya. uThembi Nyandeni iqeda kufika kuZalo uvele kuyo lapha episode adlala ngolesihlanu lapha ezosiza khona ingane yakhe uVika. Abalandeli boZalo impela bakhombisa uthando impela nokujabula lethembe bona yena uThembi Nyandeni. Bamazi impela ukuthi uyi-actor impela ne-experience futhi uyi-actor kufakayo ukushisa. Njengamanje bafikile lapha nabayimagwaza family bazo-challenge uNkunzi. If ulibukile kuZalo ubthubonile ukuthi kwenzakala noVika izitha udubulwe uye lapha na uNkunzi. So impela ke uThembi ufuna ukuyiphinisela kuye uNkunzi. uZalo local trend impela kwi-social media ngenxa yakhe uThembi ukuthi uyabona lapha escreenini ukuthi abantu ade bethini. Basho impela ukuthi uZalo impela uzo-improve njengamanje because sekukhona uThembi uzokhona ukuvala ibhesi zomangcobo nezibhesi zabo mastermind kuzokhona maybe ukuthi libe mnandi uNkunzi nawo sezobathola abantu azokhona ukukhompitha nabo. Lezi ndaba ezimnandi ifumbile uZalo ukuthi uyabona impela ukuthi kusazokwenzakalani kuZalo. Kuzoba nayo lapha ifamily kaMagwaza kuphinde futhi bene family kaMhlongo ifamily yakhe uNkunzi, which means nje kusazoshuba impela kusazonyiwa. Bengifuna nje uku-update ngazo lezi ndaba because abantu abaningi lokho bekhuluma ngalo uZalo impela belocal trender besho ukuthi impela maybe lizoba mnandi lizokhona uku-improve storyline sakhona because sekukhona ama-actor amaningi njengalapha nje uThembi uyi-actor impela endala ne-experience kade afika kwi-industry ok-actor. Citha ungakhohlwa nje uthi like le video ama ngithi ke nje thank you ngiyabonga.